Phoshi. Yini mfethu yini kanti? Ngiyakhuluma wangiziba abangikhuluma nawe. Wena manqini uyakuthanda ukhuluma uhlezi ukhuluma. Yebo ukuthi uthatha le energy yakho ukuthi ukukhuluma uyifake kuma-CV wakho ngabe kade wawuthola wena umsebenzi. Ngabe uyasebenza manje. Ngayekho naye uyakhuluma kanti awazi uba uthi umsebenza ngofoni kwaphela ngiya-apply online ngeke kuloku uhamba la wey'tolo bofika ey'tolo bafike bakutshenta efana ukuthi yonke into siyenziwa online and online ngiyenze manje ngilindile phela kumele ngenze njani ngiziphendule i-robots ngisebenze njani Phoshi ngiyazama nje awunamali wafike nami nemali umafepula mina ngenamali manqina ongenayo imali pho manje sekuqhamukaphi ukuthi anginamali nginemali leyo nto all of a sudden why seyi-conversation isiqhamukaphi leyo nto manje why manje usokwazi ungibuka emahlweni ami ungitshela mina nginamali uvele usunza le nto zakho usuqalile lento yakho ungangihloniphi into yaziyo wazi uloku ukukhuluma nami ukhuluma isinami kanjani mthetho wena yini eyakho elungayo ngapha awunamali awusebenzi ngapha empedeni u2 minutes 2 minutes uyayithanda nokuyithanda mfethu uyaquma uyachatha uyaphalaza vele ngingaqumi ngeke ngaphalaza kuba ngingidomzulu kodwa manje lo ngitshela na 2 minutes uyithatha 2 minutes ubalo ukunika more than 2 minutes ubalo ukunika 50 minutes cha nonto kanjalo phela kashona nonke ungitshela manje mina ngishaya 2 minutes ubalo ukushaya more than 2 minutes ubalo ukushaya Uqinisile wena bengithola bakhipha ingane yami. Wena wakhiphisa wena. Wena lo baphuthi ungiphomba ungangiphush. Babeqinisa. Pho uyithatha lento oyishoyo manje ukuthi mina ngishaya 2 minutes ubalo ukushaya more than 2 minutes uyazela lapha lento 2 minutes. Mina mase ngiqedile mele ngenze njani? Mele ngenze yami mase ngiqedile. Mele wenze njani? Ngiqedile ngenze njani? Usefisha ngakho ngayikhipha nengane yakho. Vele wena mfethu ingane yakho ngayikhipha vele. Uzondla ngani le ngane? Uzondla ngani ngalo thathe ngambe head yakho. Yena manje uzondla ngani leyo? Uzongihlanyela wena sula nokucina. Uzophendula ngikhuluma nawe pho uzokhipha nyama. Uzokhipha vele. Engabe ngenzani ungani uyazi umthetho vele bengishaya ukuthi uzoba against me kodwa wena ungitshela nje uzokhipha ingane yami uzongibuka emehlweni nami uzongitshela ukuthi wangikhipha ingane wena ngabe ngabe ngenzani ngithe wena kahle kahle into engabe uyayenza mfethu ngabe uthatha amanothi kumonhle yabona ubhuti wakho omncane mfethu uyazi into ayenzayo ake singcono yena akasawuthi mina